ngokweqiniso mina Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso naku ke ngisho nina ama custom especially 21 22 to 27 ndiyenza especially lesi sokumemezela abantu bathatha amaphondo kumina ukuthi ngiyabavusela nango gondwa nguphethe manje ukuthi nibaphakamise bonke kodwa ngiphinde ngikhulume futhi ukuthi ndisho ukuthi na wena ungakazi uthatha uphondo hoza uRlanda nawe ungakazi uthatha isigubhu hoza usilanda akuncabeli ukuthi hilaba abantu baphondo uphakamisa amaphondo kuphela especially lesi ngiyenzela wonke umuntu ngoba ninduduzela nje ukuthi labo amaphondo baningi bathatha amaphondo kumina ngizobanika nyanga yonke ngibaphakamisela ngoba nibaningi ngicela kumphakamisela sengizokwazi nami nginandlela bengifuna kuya eGhana sengizokwazi kuyihambela kuya Ghana kodwa ufuna ukuqala ngani nalo wathatha uphondo noma lukusebenzelile alikusebenzanga buya nalo ngiyokuphakamisela kodwa uqala lingakuhlala lingasebenza uphondo uma uthathe kumina wena ophambanisayo ngoba emthetho ngitshela yona ufika wenza kwakho ungakaqedi ukwenza umthetho walo uphondo sowulala nomfazi seke wena manje sowuphambanise kakhulu ungakaqedi ukwenza umthetho wakho sowulala nomfazi ungakaqedi ukwenza umthetho yakho sewudlanga ingila ungakaqedi hayibo kuningi nje ngeke ngikubalele ila kuphambana ke uphondo lakho ulibona lingakusebenzeli kahle laba abasebenzayo laba libasebenzela kahle ngoba bayayibamba umthetho yonke ngisho Dr. Buwe Mhlanga nje bengishilo nje ukuthi amaphondo wami awana ungozi wena mawuphambanisa alibini phawu akufuneki kuphambanisa funeka wenze njengoba ngikutshela uzokwazi ukuthola imali uzokwazi ukuhlonipheka uzokwazi ukuhlala kahle endlini nomnkosikazi wakho nengane zakho ngikhuluma nani South Africa ngikhuluma nani abalaleli nonke ngikhuluma nani bamazwe ngaphandle lokhu ngisho iqiniso lakaNkulunkulu kusukela kumhla ka21 toti 22 toti 27 toti inyanga yonke lengimbalela yona nina ngoba nibaningi mangenza 2 days 3 days ngeke niphele ngoba nibaningi lana bathatha amaphondo kumina ngikhuluma nani nonke abalaleli ngikhuluma nani ama-custom wami ngikhuluma nani abalaleli ngaphandle ngikhuluma nani South Africa ngikhuluma nani bamazwe ngaphandle mungilalele Dr. Buwe Mhlanga uthini ngoba le lokhu ngikwenzayo ngikwenzela ukuthi niphakame nani nizokwazi ukunithanda nami nginithanda sisebenze ngokubambisana ngoba nami ngokulalela umthetho yababa wangitshela sengiright kusukela kaqala kusala ngachonelwa ekhaya ngoba imigomo yonke engatshelwa yona ngiyayigcina sengiyakhile ngokugcina umthetho senginamankosikazi sihlele kahle emuzini ngokugcina umthetho sengigugile manje le mthetho ngayithatha mina kulo baba wangidwasayo ngina 20 days ngayekela yonke into nyakanyaka ndathi ngizobamba umthetho lo nami ngifuna ukuphila ngiphilise nengane zami nomndeni wami noma sengishonile futhi akongoze kholuto 6500 wokuqala lo makusaqala kuzothatha uphondo makuthi uzaqala uphatha 6500 200 wemaqanda noma khandlela u6 nokirimora nenathi zakho noma esiswa kunaleza yakho uzopata 500 asentalen uzopasa 500 yamakhosa zana uzopata 150 uhlweza yiloko ngishoyo mina Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokuqiniso
nasi mnamba nginika zona 065 674 8648. Ngiyayiphinda leyo nombolo 065 674 8648. Inamba zami ngitholakala kuzona Estenga kwaDukuza KZN. Ngihlala kwaseMayivini. Mawufuna mina ugibela taxi uyofika Stenga ucela ama taxi aseMayivini uthi uyehla bodini. Mawuyehla bodini soyangifonela ngithumela ngani zokulanda nonke abacustomer wami ngiyanthanda ngoba ngimfunela umuntu ukuphakama. Ngiyanthanda nonke ngokweqiniso ngoba ngifuna ukuthi nakusasa ingane yami ikhulume ngegama lami ngizokwazi ukunyakaza la ngilele khona. Usho Dr. Buwe Mhlanga ukhulumayo lo usebenza ngokweqiniso ngoba ngikhuluma nje ngiyakwazi lokho ngoba ngisho ukuthi Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Nas na number your account mawuthi ufuna ukufaka ku account 5 years ngethi ubamba ndawo 1680071 Capitec. Ngiyaphinda le number 1680071 Capitec. Inamba le yokufaka imali yokubamba ndawo. Mawena uyakwazi emuzini wami. Ngiyanthanda nonke South Africa, ngithanda kampela. Nazi inamba za Dr. Buwe Mhlanga 065 674 8648. Yaphinda le nombolo 065 674 8648. Enye yesibili 079 911 3242. Yaphinda le nombolo 079 911 3242. Inamba esibili le ya Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza Estenga kwaDukuza KZN hlala ngaseMatlanishini. uDr. Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso. Umuthi wami wawuthanda awuhlali ungaboni into. Mawuthatha umuthi wami uzoyibona into. Hayi into izokwazi ukubulala umndeni wakho nokubulala wena. Hayi angikwenzi lokho. Ndithi uzobona impumela. Kufanele uthathe umuthi waDr. Buwe Mhlanga ubone yini impumela. Hayi uthatha umuthi uthi ngiyothatha enyangeni umuthi ubuye ufike ulala ungaboni lutho. Hayi bo akwenziwa lokho. Ngoba ngikhuluma mina nonke abalaleli South Africa, ngoba ngikhuluma nani abamazwe ngaphandle, nani ngikhuluma abalaleli emakhaya, ngikhuluma nani macustomer. Nonke nalatshwa ngumhlanga nathatha amaphondo kumhlanga mathatha igubhu kumhlanga. Niyazi ukuthi umuthi wamhlanga uyasebenza. Angitambi manga mina Dr. Buwe Mhlanga. Ndikhuluma iqiniso. Wami umuthi unzima. Wami umuthi ustrong. Wami umuthi una power. Wami umuthi uyasebenza. Ngoba ngintshela nje. Hayi ngophela ulahle imali ungaboni ukuncane. Hayi bo sihlukene vele thina inyanga. Hayi uvela uthathe umuthi ungaboni lutho nje. Ungathi nokulala emuzini wakho kungalali. Awubo. Uthi umuthi loyo ufanele ubethele ka 4 ka 5 ka 6 ka 10 ubethela muzo umuntu. Nihlalelani ngabantu. Nihlalelani ngabantu. Kusho Dr. Buwe Mhlanga. Mina ngihlali ngomuntu. Mangithi ngiyobethela kunika futhi ngiyimina emuzini wakho. Mina nginika wena uyoyibethelela ngospirit ngendlozi lakho. Ufikele bathakathi. Ufikele bathakathi. Ufikele Zita. Ufikele bakuzondayo. Ufikele bakhuluma kabe ngawe. Ufikele abantu ipo ukwazi ukufikela kahle. Mawulala nje uzizwa ukuthi ulala emuzini wakho. Kusho njalo Dr. Buwe Mhlanga ukhuluma nani angiwaqambe manga. Kade ngantshela usanolanda malomot control. Abaningi sebabonile ku remote control.
kwamanje remote control sengiyayiphakamisa ke nje ngokempela ngokempela kulo muntu wathatha amaphondo kwaDr Buwe Mhlanga ngithi ozani niyo phakama ngogondwa kunagondwa ngutholile lo uphakamisa wena uphakamisa uphondo lakho uphakamisa impilo yakho uphakamisa yonke into baba angifuna babanga ngithi ngoba ngitholile hayi ngeke ngabaniki bantu bami abese andifuna bashuphe right abanye balala kahle abanye baphila kahle abanye badayisa kahle ku right lokho kodwa ababuye ngizokwazi ukubaphakamisa ngakho busha abanye bafuna ukugembula bafuna ababuye buya kwakho uzophatha 3750 ubate ibhodlela loJohn Hawker uphathe ibhodlela lo Tasalberg uphinde ngoba uzogeza mfuleni ukasema ngentesi tama ukeza umatanda lo keza umatanda elo uqalayo mawufuna ukuthi ngoba ngiphakamisa abathatha amaphondo ngiyawafusa bonke ngifusela nabo ngiphakamisa amaphondo labathatha amaphondo ngiyabadinga bonke nawe lingakusebenzelanga ungalilahle buya nalo kodwa just uniphathela 3750 nophoshela John Hawker nophoshela Tasalberg kusho Dr Buwe Mhlanga njengoba ngikhuluma uzobona kusha uzobona phakama kophondo uzobona uhlala kwentshebe ubone ukuthi intshebe ihlala kanjani ngoba ngikhuluma nani abalaleli nonke khuluma nani bamazwe kaphandle khuluma nani wa South Africa yonke khuluma nani makhastom wami laba bona ukuthi umuntu wa Dr Buwe Mhlanga usebenza kangakanani angikhulumi ngawe ungakaze ufike kumina awuwazi umuntu wami laba fika kumina bayazi ukuthi umuntu wa Dr Buwe Mhlanga una power kangakanani ngoba ngibabiza manje ukuthi hozani ngiyoniphakamisa ngogondwa uphakame impela ubone ukuthi nawo indoda uphakame nje amabhizinisi yakho uphakama itolo zeni uphakame laba bahamba ngohlala amakasino bahlala yini kumhlalo yabo nalabo bafuna ukuthi bahlale kahle emsebenzini bahlonipheke nina nathatha amaphondo nonke ngiyanimemeza nibuye nonke just ngiphathela 3500 5000 cause yeah 3000 sorry 3750 hayi 5000 nathatha amaphondo la noma ufuna kuzana ngayo nayo yonke abantu number 1 ku right akunankinga mfowethu into ngishoyo ngithi hozani niyoniphakamisa amaphondo labathatha amaphondo ngoba kunagondwa lo ngutholile una power kakhulu ayikancane lo ndizokwazi kunilungisela nonke ningachodini uDr Buwe Mhlanga ukhulumayo lo usebenza ngokuqinisa nyanga yonke nimphakamisela ngoba mbaningi 3 years mthatha amaphondo kwaDr Buwe Mhlanga mbaningi ndinga nonke one by one nimphakamise nonke usho mina Dr Buwe Mhlanga nisare kahle uDr Buwe Mhlanga usebenza ngokuqinisa ngiyathanda South Africa nonke ngiyathanda nonke abalaleli ngiyathanda nonke amakastomers ngiyathanda abalaleli emakhaya nabamazwe ngaphandle sisale kahle sobuya sikhulume futhi ngimthuthuzele ukuthi walala wasala balisa uzokwazi ukuphumelela balisa uzokwazi ukuhlala kahle balisa uzokwazi ukuhlonipheka ubalise uzokwazi ukuthola imali ngiyabonga kakhulu msale kahle ndawuwe bye bye